ukushiya nje kumfula ethempelini laseMthokozini ayibonge Inkosi. Nazaretha ingcwele bantwana bentsha yakithi Mbumbulu. Ngiyangithande kakhulu ukuthi makufika lolu suku njengolweSabatha ngizibongele futhi ngimgqugquzele nomunye ukuthi azibongele uNkulunkulu mayethola ihlanganyele kanye nabangcwele laba edumisa khona uNkulunkulu ayibonge Inkosi. Ngoba ngelinye ilanga ngiyakhumbula nje unyaka kwaku2000 mangingaphosisi phakathi komuzi ekhaya kwase kutholakala umama ukuthi usemuhle phakathi kwamagceke omuzi ayibonge Inkosi. Sahamba isikhathi kwafika isikhathi ukuthi akhululeke yayisizala insizwa yakwethu yakhula njengengane zonke nje ezikhulayo yabonakala ikhuthele yabonakala ithanda inkolo yabonakala yenza zonke izinto ezinhle ezenziwa ingane eNazaretha. Kodwa khona lento yayihlukile kule ngane yakwethu. Inhlanhla yayinayo nengelozi yayembetha inkulu kakhulu. Ngoba emncaneni kwayo ngikhumbula kahle ayingakahlandisi ngisho 2 years kodwa yayisiyazi ukuthi le idlala khona uzoyifica idlala ngomgidi mayingadlala ngomgidi uyifica izama ukuhlabelela noma imemeza ithi isontweni